Thokozani makhaya, ngiyanibingelela. UGogo Mahlase lona, ngithi ake ngibuye lana sikhulume ngey'ndlela zokusondeza idlozi nokuvula iy'nhlanhla kwenu. Ake sithathe nje lokhu okusimpula ama-tips, uku-contribute-a uma kwenziwa umsebenzi ekhaya. Kubalulekile ukuthi u-contribute ngisho ungafaka okuncane kanjani, ngisho ungafaka u-100, ngisho ungafaka u-10 rand, uhlanganise nawe emalini lena ezohamba iyothenga iy'mpahla zomsebenzi. Lokhu kuyisibusiso ngoba usuke uthenga izithebe zabantu abadala. Uphinde futhi u-contribute nasemalini ehambayo iphume ekhaya iyothenga igrosa. Ngobani? Abantu abadala bayamthanda umuntu owondlayo. Nalapha ube ne-positive attitude. Uma kuwukuthi kukhona eningazwananga naye ekhaya, osongamkhulumisi kulabo ozalwa nabo, awuke nje uzenze isilima ukumbuza impilo ngamabomu, yize noma umazi ukuthi mubi kangakanani, noma umazi ukuthi wakuqambela amanga kangakanani, kepha senzela lana idlozi, ngoba idlozi liyamthanda umuntu onokuthula, liyamthanda futhi umuntu ozehlisayo. Lokhu kuzokwandisela inhlanhla, kuvula izinto zakho. Kuphinde futhi kube isesimweni sokuthi uma kuwukuthi kukhona okwenziwayo, contribute phela ngamandla akho. Uma kugaywa loyo mqombothanyana ozoyobekwa emsamo, awuke nawe ucoshele iy'nkuni, yize noma ungakwazi ukugaya, ucoshele iy'nkuni ukwazi ukuthi kubaswe ngazo ukuze phela loyo mqombothi uhambe ube impumelelo. Contribute nje nangokushabasheka ebaleni, ukuklina ibala lakini. Lapho uyaziveza kubantu abadala njengomntwana ozithobile. Uzothola-ke abantu abaphumelele, abantu laba esike sithi ba-rich bathwele, bezenza lezi zinto sibe singanakile bekwenza le mkhuba. Yiyo-ke lena eyandisa inhlanhla kumuntu. Uthole ukuthi umuntu uba namandla anidlula nonke ekhaya, ngoba uyazi nimupha wonke amandla, ngoba uyena othenga konke, uyena owondlayo la ekhaya, uyena owenza konke. Ngithi nathi-ke asike sithathe igxatho, sike sihlanganyelane, senzeni ukuthi abantu abadala bakwazi ukusibusisa sonke ngokufana emakhaya. Ngithi akudede ubumnyama kuze ukukhanya, kukhanye kukhanye ekujuleni kwemsamo, kube mhlophe, kube khona lapho esicacisa khona. Makhosi amakhulu, makhosi.